Asibingelele Pastor Winning. uNkulunkulu siyakulonda-ke phile phushe uphumelele. Inamba esense ngoba imember songo 9 ya 5 kuphela Monday to Friday kuphela awungu-WhatsApp. Uma kwenzeka mina nawe sikhuluma over the phone wajabula sajabulelana ngakhulumisa mnandi lokho akukwenzi umngani wami ozobe engi-WhatsApp yabona ngoba abanye abantu iqala kahle sikhuluma ngefoni ngoba ngikhuluma kahle nomuntu bese seyangi-WhatsApp. Don't do that. Lungile Mabasa sawubona mkhulu ngicela ukubuza mina ke ngibuphe ibubesi elincane ngihlezi nalo dlala ungibiza ngomkhulu guys nguPastor Winning umuntu akangibize ngegama engiyibiza mina yabona I've never called myself umkhulu never yabo so she was playing with the lion ubedlala nebhubesi elincane omnyapho phela nebhubesi elikhulu nelidala kuyafana amabhubesi sonke lawa kuyizidalo ngokwesintu ibhubesi ingaba isidalo esithile omnyathi ngoba lincane lamanono yabo umnono noma inono omnya yabona so kodwa yidalwa zonke lezi yabo so asenze kanje nake number 1 ngokwesintu mangenze ububhe ibhubesi upha oluhluma yekudlalisa ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka kade uvakashelwe isidalwa sobukhosi esikwembethe futhi wena ufumbathiswe ke lamandla nodumo isibindi kanye nogqozi nenhlakanipho futhi ungenzeka uyinhloko yekhaya noma ke emkhakheni wakho yabona isho omunye ngoba embethe evakashelwe isidalwa sobukhosi esizomprova lokuthi yena wembethe amandla nodumo wembethe ugqozi nenhlakanipho futhi uyinhloko ngabe isekhaya noma uyinhloko emkhakheni wakho umuntu ohamba phambili yabona. Number 2 kuyenzeka futhi uma uphupha ibhubesi ubupha oluhluma lokudlalisa lokho kusho ukuthi kuyenzeka ukhonjiswa ukuthi ngenxa yokukholwa kwakho ukwazi ukuphila nabantu abanodlame nabayingozi kakhulu bengakwenzi lutho wena yabona. KumaHebheru 11 verse 33 abathi ngokukholwa banqoba imibuso basebenza ukulunga bazuza isithembiso bavimba imilomo yezingonyama. 3 uma uphupha futhi ibhube kwesinye isikhathi umphupho webhubesi kuwuphawu oluhlumali kudlalisa lokho ngasho ukuthi ke ukhonjisa ukuthi uzophilisana ngokuthula noxolo nomphathi noma nesikhulu okanye nesitha esinamandla futhi esiyingozi ngenxa yomusa nobubele bukaNkulunkulu. Daniel 6 verse 22 uNkulunkulu uthumile ingelosi yakhe yavimba imilomo yezingonyama azinglimazanga ngoba kwafunyanwa kimi ukungabi nacala phambi kwakhe naphambi kwenkosi angenzanga lutho okubi. Izaga 16 verse 7 lapho izindlela zomuntu zemthokozisa uJehova zenza nezitha zakhe ukuba ke zihlalisane kahle naye. Number 4 kwabanye uphupha ibhubesi kupha oluhluma likudlalisa lusho ukuthi kungenzeka ungumngane nomuntu omkhulu futhi ohlonishwayo noma osatshwayo yabona. Injalo ke kodwa nje ngokwesintu suke ke vele ukukhomba isidalwa sobukhosi esuke sikuvakashele esuke siphila nawe nokukhomba ukuthi mhlawumbe ubudlelo asikho isikhalo esikhona phakathi kwakho nalesi sidalwa ingakho sizohleka nawe nami sizokudlalisa nawe ukuthi ayikho into yisikweletu ethinta umsamo noma ethinta izidalo zakho so lesi sidalo sikuvakashela siza ngesihle kuwe yabona nanokuthi ke kungabe isidalo sikamoya ngoba mhlawumbe uzohamba ube umuntu osiza abantu noma nje umuntu ozovelela wena ngenxa yalobo bukhosi obukwembethe. Siyabonga.